Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipo, and I'm back with another story. Mafethu mawuthi musha channel, cela ulike, ushare, ucomment, subscribe, click the notification bell so that you get notifications whenever I post a new story. Mafethu, super. Okay, I'm not sure yazi asangena namhlanje ku YouTube azengibona noma sinabo yini. If sinabo ngizobafaka la njengamanje, ngizobabona manje o super thanks bethu. Uma kuukuthi ke nawe uyathanda ukusifaka lo super thanks, you welcome. Uyalapha ku super or ku S or no heart thanks. Uye kuona and then no option, choose option oyithandayo. Mase ke uyayisupporta kanjalo ke i-channel yentombazane. And also guys, sicela ukuthi ningawaskipha ama-adverts, niwabuke nje from iqala i-videos yokuphela, noma kuthiwa vele advert uyibuke nayo, noma kuthiwa ibhora kanjani wenzele ugele yabo. Okay guys, without wasting your time, another day, another story. Story namhlanje ngisendelwe usisi. Uthi usisi yo welungi. Ngicela ukuthi makukhona umuntu olalele njengamanje osabhilivela kuma dating sites angisiza ngidelete leyo nto. Ngithi mina hayibo uthi hey guys, sikulelwane lapha yakudliwa imali manje sekuyi ground le ikema ke manje. Uthi hayi ke ngifuna ukusho uma mhlawumbe khona ohlangana nayo lento le nayo ezosizakala. Uthi ke usisi mina ngahlukana nomyeni wami, yabo ngase ngina 2 years ngihlukane nomyeni wami, sengibhoreka nje yabo ukuthi phela anginayo umuntu abangani bami babhizi bajola, mina ngiyadabukisa. Uthi hayi ngiyise ngilinge ngithi hayi osingene kuma dating sites ngeke ngizothiwa kuyatholakala uthando kuma dating sites. Uthi hayi ngene mangena first ngale ngithole nje uguy lo guy lo hleze busy nje mina utholakala ebusuku kuphela. Uthi yabo nje inqondo yami mina yakijima, ngibona khona into off ngayi, waye ngimthole ebusuku kuphela yabo kuyabhoreka, mina ngiyabhoreka ngoze ngikhulume naye ebusuku ngicine ngalali yabo ngathi uthi ngise ngibuzisa dlala mina ntwana yini ngiyakho akasudoji nje uyisiboshwa yini uthi ngidlala. Uthi hayi na ngempela kuve esho uguy efethu ngingaphakathi manje mina isuke si-busy, so that's why isikhathi esingikwazi ukuxoxa nawe ebusuku. Hayi okay cool. Athi ke ulentuzane ke ugeli uthi hayi vedana nje si-end into yethu fast. Uthi hayi ngaphela isikhashana futhi hayi nangumlungu futhi angidonsa ungami la. Uthi mengidonsa ufake nesithombe nje somlungu yabo. Uthi asho ke athi hene yena walentuzela wahlukana umuntu wakhe washona. Okay, umuntu wakhe washona, that's why ku dating site usayi nami ngichaza usayi no mina into eyenzeka umuntu wami sahlukana naye sina 2 years sahlukana, so I haven't been in a relationship for 2 years. Uthi hayi kube mnandi, uthi angitshela uyisosha yena yabo angazi ukiphi country. Uthi nje achaze kahle sonke istory. Uthi siyaxoxa ke naye kodwa ngiyazazi ikhathi usuke usebenza isikhathi usuke ngekho. Uthi futhi ngaphela akabi asitholani because sasesexchange ama number sesixoxa ku WhatsApp, asitholani WhatsApp ngiyazi ukuthi sixoxa naye kuseni kakhulu noma ntambama masephuma emsebenzini yabo. Uthi hayi okay fine. Uthi hayi nami sengiyakhetha ngampela manje ngiyabona inkulumo ziyaflow nani. Uthi hayi khamba isikhathi athi nje ubrothers yo ngeke uzukholwe indaba engiphathele zona. Uthi ngithi mina indaba uthi sehene in the next 2 weeks ngiyabuya ngiza lapho eSouth ngizokubona nganoma yekwi-leave noma kwakwenzakalani ke. I don't have a real backstory ukuthi kwakwenzakalani, but wathi nje ngiyabuya ngiza lapha eSouth Africa so ke sibonane my love. Nini ngangifisa ukubona yabo, I can't wait ukuthi uyangazi lo 2 weeks siyophela nini. Hayi uthi ugeli ngithi mina nami ngijabule ukuthi hawu ma umuntu wami is coming yabo. Uthi hayi okay. Uthi nje before abuye angisendele futhi message athi baby ngizocela ifavor. Uthi ngithi mina hayibo ufuna ifavor yani. Uthi athi ngizocela ukuthi ungitholele the best hotel namhlanje ade ngiyosayinela imali zami, kuzophuma imali zami zala emsebenzini, phinde futhi kuphuma imali zami nokuthi ngashonelwa unkosikazi. So ngifuna ubooke the 5-star hotel esizohlala kulona nje for leso sikhathi sonke ngizohlala lapho, ngizobe hlala ehotela. Uthi ugela ibo ngisho ukuthi hawe man hayi indoda yami engiphiwe i-dating site. Uthi ngithi mina okay babe. Uthi hayi nangempela alentuze kuguy. Uthi ngempela ke asho guy ukuthi uzofika on this day ucela ukuthi ngimbookele site uzobook sebukhile amalento i-flight eza ngapha uyabuya and imali uyiphethe iningi ucash. Uthi wathi mhlawumbe uthi wayesho ukuthi iyamadola yabo. Uthi wathi kodwa wathi mayiconvert ine calculator yayibheka 48 million yabo. Uthe ngibona ukuthi hayila hayi ngaceba mina win mina. Hayi
uthi nangempela-ke uthi ugele hhayi-ke nani niyazi kalikhila ngengafiki uthi hhayi lishaye ilanga lokuthi umuntu wami is coming. Uthi hhayi umuntu wami angitshene uyangi-update-a ukuthi uyapakisha wenzani manje. Uthi hhayi bangifonela nje sibhebhe sengise-airport into ezokwenzeka-ke uyazi nami okusebhanweni awuvumelekile ukulentuza yabo kumele ube ku-flight mode nani so we can't chat ngizokutshena uma ngilinda. Uthi hhayi nangempela-ke nami ngi-excited ukuthi hawe mama umuntu is coming guyzini kuyenzeka kanti ngempela ukuthi ukuthola uthando online hayi bo angangakhola ngiyincinci udu phela ngizothana nesigwili esina 48 million hayi bo. Uthi yo ngihleka ngedwa ngumoyimoyi yezwa yini. Uthi hayi umuntu waziyo la ekhaya ile ingane yala ekhaya cause ngangibuza kuyona indaba zeimali ukuthi kahle kahle sasibuka nayo ukuthi malini kahle kahle lamadola wangitshena wona but kwakuwa $1,000 so maswa converter sabona nayo ukuthi u48 million but naye ayinayo ephatha egcwele yabo. Hayi uthi ke hayi ngabo 11 uthi hayi umuntu amafoni embini Uthafona umuntu wami athi yo bebe nginenkinga la. Uthi ngithi unenkinga uthe hayi ngise Cape Town ngilindile kodwa manje nginenkinga sengivele ngabanjwa. Uthi hayibo ngithi ubanjiwe uthi he sengivele ngabanjwa lana babone ngiphethe imali eningi kakhulu kumele ube nemali eningi lana so bathi bazongideporta kodwa khona usisi la ngicela ukhulume naye. Yabo mhlambe mina nizo understandana cause ufuna ukukhuluma nomuntu azo understandana naye. Hayi uthi ugele nangempela-ke ngithi hayi awunginike. Uthi hayi ngithi efone ngempela usisi hayi uthi usisi athi nje sisi umuntu wakho utholakala nezizumbulu zemali and akuvumelekile lokho la wesiphatha imali eziyamadola so siyamdeporta kodwa okwamanje umphathi wami usaphumile so uma ungenza iplan fast singakwazi ukuthi simrelease yabo because umphathi akambonanga singakwazi ukuthi simrelease because le mali ayiphethe iningi. Hayi uthi ugeli yo ngikholwe ukuthi hayibo wema umuntu wami kanti beqinisile unemali. Uthi ngithi mina manje singenza kanjani umphathi wakho athi nje deposit noma 10,000 fast ukuze izokwazi ukuthi ephume yabo. Uthi hayi nobheka confirm athi mfethu deposit le mali le ukuze imali zokuphesha ngayidablisha sho ukudablisha mangifika lapha iningi imali engiphethe la so angikwazi ukuthi yabo ngize ngideportwe yabo. Hayi uthi ugeli ngivume. Uthi ngivuma guys akunamali yezwani. Uthi ngivume ngithi mina okay ngizoyenza iplan manje ngizobuyela kuwena. Uthi nginede ngisho njalo ngivele ngigule ngikhishwe isisu kade kumqemani emva kwaleyo call nje ngigule yabo nje ungangiqondi ukuthi kwenzakalani yabo. Uthi ngiyakholelwa ukuthi umuntu wami kumele nguhlanganise lo 10k because umuntu wami needs it and there is more money ezoqhamuka ngalo 10k. Uthi yo ngivele ngiguleke ngigule. Uthi lapho ngigula nje ngiyacanga konke lo 10k ngizohlanganisa kanjani. Uthi kube khona nje into engathi yangihlebela yazi because nabo sokube pressurize yabo lo sisi lokho efone ethi sheshisa bo sisi kwenzakalani kuyalunga mama isikhola inqwaba nomuntu wakhe ngapha uyafona. Uthi nje sekuhlangahlangene yabo. Uthi kube khona into enjalo what if we scam lento le. Uthi kodwa ngingayinaki yabo. Uthi khona umngane moyinyanga ngivele ngihambe enyekeni sengiyela nokuthi ngiyagula yabo. Uthi hayi mengifika kulo mngane nami ngifike ngitshela ukuthi hayibo awungihlolele yabo. Uthi hayi nangempela-ke iphekhe yokuba nomngane wenyanga ine ngihlini. Uthi hayi ngithi awungihlolele. Uthi hayi ngempela endini endombeni yakhe uthi avela ngitshena athi wena kunendoda endoda le iyakuplanela ukuskema imali enkulu and ungayifaki imali ungayifakeli umuntu imali njengamanje. Uthi vele ngithi nje exactly my friend njengoba ngigula nje ngiyo leyo situation ukuthi kunomuntu uthi ingqondo vele kube ngathi inkungu iyavuleka yonke ngisho ukuthi igebengu lezi. Uthi ngivele ngisinde same time futhi. Uthi hayi ngibuyelele ekhaya mina ngihlalele ngibeke lapha ifoni. Uthi bayafona mhlawumbe 3 hours later mase ngiyayibamba icall. Uthi silo sisiwenza njani mina uthi ngithi hawu kade kabuyi manager yakho namanje kumele ngabe sibuyile class. Uthi ethi yena sisi awukhulume nangumuntu wakho. Uthi nje uthi ke uthi before lokho uthi efone usisi engakhulumi nomuntu wakhe ekhuluma nalo usisi. Uthi mina manje manager yakhe akabuyi. Uthi nje ngithi yazini kade ngikhuluma nommeli wami uthi ucela ufonele yena ukhulume naye ngimnikeze inamba yakho ukhulume naye ukuze yabo
ngizoyisotha ngendlela e-right ongela because 10,000 imali enkulu kabi. Hayi uthi ugeli wagcina wafela wayivala ifoni tututu. Uthi hayi uthi nyanya afone umuntu wami. Athi kanti kwenzakalani? Uthi ngithi mina kwenzakalani ngani? Uthi esehene imali kwenzakalani ayihlanganise beyoze bengideposit. Uthi ngithi namanje ukwadeposit cha kusho ukuthi abafuni bokudeposit. Uthi-ke ngivele ngimtshene lapho ukuthi lalela bhuti mina ngisona isidimdim ngiyakwazi ukubona umuntu ongisemali. Uthi ngizethe umuntu owevele player along evele ebona ukuthi scam lesikade nje bekuduma uzamthilile. So uthi ngicela ukutshela ukuthi-ke yaphela lapho i-chat yami nobhuti wangibona kusho ukuthi hayi usmart lo gele le igone gele le ngeke uzuyenze lutho. Uthi hayi wabona ukuthi hayi shame ugeli uhlulekile-ke kugeli. Uthi-ke nje ugeli this was just a story to share akaskemekanga-ke yena but akazi ukuthi ubani ongagcina ngampela elingeka aluthwe uthando agcine esevuma ukwenza because uthi it was a long process. Uthi ngachesa nalo bhuti ngaze ngakhetha guys. Uthi ngaze ngakhetha ngase ngifisa ukumbona kahle because asisendelana ngisho ithombe yabo. Uthi nje kanti ngikhetha nje komuntu ongekho lapho uzile nje ngokuzongibamba inkunzi. I hope you learned something from the story bafethu. Nama ukuthi unasi story nayi nombolo ngicela nisende WhatsApp uningitshela ama stories eni bafethu. I cannot wait to hear your stories bafethu. Ning WhatsApp send voice note uqoqe nje story sakho njengoba sinjalo. Ngiyabonga kakhulu for watching. Thank you.